Sinibingelele sikamukele kumasikandi onani magazine leyo njabulo wamkhonazi. Ngimi lapha nensizwa size ngayo namhlanje bathe abanye umafenda 100 ase KFC mfowethu tolibingelela abantu. Hayi nice. Mafenda ne KFC bafowethu inyama yonke yamabhansi awenu. Niyalazi udaba, ngiyakhuleka. Mafendane silapho ethu eBrisco njengamanje abantu baphumile bathi bazofuna ukucelebrate ibirthday yakho. Siyabona la ngaphakathi uthi mhlawumbe okwakukhuluma wakho amazwi obaqondise ebantwini abafike namhlanje bathi bazocelebrate kanye nawe lelanga lakhe likhulwa ngako. Kamnandi nje. Kamnandi man. Anginamaningi bafowethu ngiyabonga supporteni ukuthi ningisupport ngiyanithanda nice. Ngiyanithanda kakhulu bafowethu. Mfowethu sinokubona uhamba noHandsome Khuthuza nisebenza ndawonye. Abantu mhlawumbe bengalindelani kuwe nanoma mhlawumbe kuye uKhuthuza mawuthi khona ongakusho ukusuka manje ukuya phambili. Ababuye nabalandeli bami nabaKhuthuza angiboni khona okukhulu abangakulindela because uKhuthuza umfowethu umntakasisi umuntu nje engiphila naye ingane yakwethu. So manje umuntu engiyohlezi ngimsupporta ngayo yonke indlela engiyohlezi ngimthanda engeke futhi ngimxokozele nangelinye ilanga. Akukho engingakulindela angeke ngiphume ibhodwe lami. Mfowethu siyakubongela siyabona bafikile lapha siyabonga kakhulu ukuthi nawe ngicabanga uyabona ukuthi abantu khona baba ukusho into yakho eyikhona futhi kufanele iqhubeke phambili. Sengenza yini mhlawumbe ngonyaka ozayo phinde sibonde kanje iphinde ngoba ngicabanga ukuthi sazozayo nawo ngonyaka ozayo. Nice. Ngonyaka ozayo nice. Iyeza. Lokho bafuna kusencane nibonile kusezokhulu. Ngiyabonga futhi ukuthi ningisupportile ngendlela ningisupporte ngayo. Nawe ngonyaka ozayo bafowethu niphinde ningisupport kamnandi. Siyabonga kakhulu mfowethu masikandi onani magazine siyabonga.